Petrus Aprosias uthola ngapha ke Jaden Rhodes lonke uhlobo lomgwaqo Jaden Rhodes Thamsanqa Mkhize sebenza lapha ke uHotho ezobe no Dion Hotho futhi ebefuna lapha ke Mufukenga uyalidla uPetrus phakathi box bazofuna amakhanda iyavimba iOrlando Pirates uyamsusa Radio Pane siyajahana ke manje siyathengana ke manje Juweza phakathi boxini nalitho Atependimo Ingalagata Dawena uqede iqembu laseSoweto ngesonto iyona ke iKaizer Chiefs uzomfana ke Orlando Pirates namhlanje uthi laba bona ngisheba ngako namhlanje akubheka nje isibhudubudu bekusinda obhuduzelayo Prince Juweza abanisusa be Orlando Pirates kodwa naphelela kuye ka Juweza wabona uDarwin Gonzalez yadlala TV imali noma ibhokisi othukethe ibhokisi kuvele kuphume uDarwin Gonzalez enza nje